Esi ngicela ujiye ngizobuya manje. Uyakuvela wena. Lokho akufuni wena. Qoqo. Hawu ngane. Hawu usufikile. Ya sengifikile. Ya ngempela usufikile. Yazi khona into eshodayo la. Yini eshodayo? Amamamazi. Athi ngiyokuthengela. Oh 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 wena mfana letha la la mama mazi. Mfethu, la mama mazi angona wami wabhebhi. Eh mina ngihlangana nokuthi wabhebhi wakho. Mina ngisebenza mama mazi, letha la la mama mazi. Mfethu uzosuka lana meqhathubule lempama. Mfethu, angakho mama mazi. Hamba. Ngakuphi? Nangu mfana. Apha mama mazi ngoba uthe uyowathenga. Hey Athanda, sebevele bangiphuca le ndleleni. Qamba amanga. Qinisile Athanda. Namanga ubungenamali wena ujiyela ethoyilethi. Isiphambano Athanda, sebevele bangiphuca. Yazi ukuthini? Ngiyahamba mina ngiye ekhaya. Athanda ngiqinisile Athanda. Aphelele kunjani ngala? Ngala kuyabheka. Kubheda ngani? Ngala kunomfana ophucana amamamazi. Uma unemanje ungawathengi. Hhayi ngiwenza shuthi hhayi ngiwathengi. Mfethu, yazini siphelele mane uyeke le ntombazane ayikufuni mfethu. Ngiyekeleni mfethu ngoba ngiyayithanda. Manje le nto iyaphambana wena uyayithanda wena uthanda imali yakho. Mfethu ngiyayithanda le ntombazane. Siphelele vuleka la ekhanda ayikuthandi ithanda imali yakho. Sanele, uyangizwa kahle ngithi ngiyayithanda le ntombazane. Mfethu yazini ngizomane ngikuyeke ngithi uthi uyayithanda ngizomane ngikuyeke. Aphile, ya eh sobe sisukume le nto yamamaskayi. Ya uqinisile. Phela lo mfana usijwayela kabi. Ya. Hawu, sawubona Athanda. Yebo Sanele. Eh Athanda khona into engikuphathele yona. Yini leyo? Ngiphathela amamamazi. Yazi ngiyawathanda. Hawu ngiyazi uyawathanda. Wazi kanjani? Anginey'ndlela zami zokwazi. Ngiyabonga. Yeah. Kazi lo mfana wenzani? Sawubona malume. Yebo njani? Ngiyaphila malume. Siyacela ukuthi singakephi isikole kuthiwa ikhetha amahle ngala. Khetha amahle. Ikhetha amahle. Ayikho ngala. Khona ikhetha amabi ngala. Ikhetha amabi. Eh. Umama nje ungiyalelile ngala ukuthi ngiqhamuke ngala. Khona isikole kuthiwa ikhetha amahle. Mhm. Khona ikhetha amabi. Wena waziwa kahle. Khona ikhetha amabi. Ikhetha amahle malume. Wena odidekayo wena waziwa kahle. Hayi malume ngizwa kahle. Anginayigondogondo endlebeni. Phindele emuva uyobuza kahle wena. Emuva Mm. ngizoduka malume ngimusha. Mhm. Khona ikhetha amabi ngala. Not ikhetha amahle. Kuthiwa ikhetha amahle malume. Hayi. Uphikisa mina kade wahlala ngala wena uyafika la uyasho ukuthi uyafika. Kodwa ngiphikisa. Yazi malume lethu ayibona ukuthi ayindawo. Uthi ngihambe ngiyobuza komunye umuntu. Aphelele ubalo ohamba naye. Usibahle. Ngiyajabula ukwazi Sibahle. Mina igama lami ngu-Athando. Nami ngiyajabula ukwazi Athanda. He, yazi njengoba ngikubize lakho into eyenzakalile. Hawu yini le Athanda? Usanele namhlanje uvesane wangithengela amamamazi. Ubanike manje uSanele. Usanele umngani womuntu wakhe. Hawu! Hawu ini wena? Hawu mphoxelani omunye. Angimphoxi ngiyambuza. Umthetho ogubuzana kanjalo wena. Eh, ngibuzana kanje. Namanga Athanda.